Ngiyanibingelela ababukeli Black Life TV lona nguphawu kaDino Phoso Mthembu ngivela empangeni ngilethwe yinina la kwa Black Life TV. Bahlali ke ikhaya nekhaya neyinkinga zalo. Namhlanje ngize kunina. Ngizana nangosisi wami omncane naye onenkinga yasekhaya. Kuye kuthiwa inkinga zasekhaya ke umuntu ayifihle. Ahamba ukhuluma indaba zasekhaya ngoba izitha ingena kalula. Kodwa ke njengamanje lokho kudale incithakalo emndenini eminingi ngoba abantu bebehlala neyinkinga kugcina sebenza izinto ezinzima. Namhlanje ngiphethe naso isilenda sama catalog, into enhle indoni yamanzi. Ize kwasami nenkinga kodwa ubonakala awufani neyinkinga zakho. Uyayazi into ethi ungafani neyinkinga zakho. Don't look like your problems. You're beautiful baby. Unjani? Ngiyaphila mama. Singakusiza ngani namhlanje la kwa Black Life TV? Thanda ubingelela igama Ayanda Blose Ayanda Blose. Blose. uBlose. Mana yazi umamkhulu wami unengane zakaBlose. But bebeyibiza ngondelu. Yebo. Banazi ithakazelo. It's just that one of they blows. Okay. Awuze nazo mama kwenze njani namhlanje bekwa yini la ka Black Life TV? Ikhasi nenkinga yabhuti wethu omdala Yebo mama. use-addicted kwama-drugs. Kuyimanje siyakhuluma nje usedayisa umuzi wasekhaya. Mina ngize ngadecide ukuthi ngami ngodayisa ngomzimba ngoba akekho umuntu osondla ekhaya. Abazali bashiya sisana 5 yena na 6. Mana ke angijudge futhi angihleki. Ngoba phela kwamzimba nguboni la imuphi udayisini? Or mhlawumbe ngoba udayise umzimba usuze ungasasali nalutho. Bayawuthenga. Awukhuluma awunabe mntamo. I-title deed yayithini yayitheka bhuti wakho? Ngizwa? I-title deed lento le ebhalwayo ukuthi umuzi Angimazi yena nje sathi sifika ekhaya kusahlala thina. Izimpahla zayingaphandle. uhlala njengamanje. Ngihlala emqashweni. Uyasazi isitibhili senkukhu? Uyabona kwenkukhu mawuchutha inkukhu? Ibedlana lakho ngoba lilingana isitibhili senkukhu nje. Angazi ngoba imali yangena balala bedlile ekhaya. Uthanda uyadlala phela kuyahlekwa noma kufika awukhulume into serious Kade sasimzamela ama-rehabs akalungi. Umuntu othenga umuzi wathenga on which grounds? Asazi kodwa nje unemali ubhuti wami manje. Ama-drugs akawayeki. Ufisa ukusiza kanjani? Ukuthi nimfonele nimtshele ukuthi sicela ikhaya. Sicela naye nimfunele i-rehab. Ngoba Mana uzolithola kanjani ikhaya mangabe selinikeze lo muntu? Lo muntu lona mhlawumbe sifonele lo muntu uthenga umuzi or sifonele ubhuti wakho. Ayikho inkinga mina imali bese ngiyibekile ngisangakwazi ukuthi ngiphinde ngithenge umuzi lo wasekhaya. Hayibo wena udayisa emhlangano. Endaweni eziningi. Hayi nami ngaqala ngayijaja ngisayijaja ngoba abantu basekhaya balala bedlile. Hey. Mzansi. Nansi nkana ke. Mina mfethu ngumama phela ngithi na understand so mother of all buye kusiki ngibe nenimba bahlali. Ngiyaxolisa kakhulu. Mana mama senze njani? Sifonele ubhuti. Yebo. Esikoleni wenze njani khona? Ngaqeda kodwa ngikazange ukuya e-university. Ngoba kade ayiqala lento yakhe. Ama-drugs. Intshontsha Baby ngoba ziye ngithi uvele kwase kuvele kuyi-option yakho yokugcina ncinci leyo kugesa umzimba. Izimo kwangasi option yami. Sengiyabuza nje kwakuyiyona vele into yokugcina ncinci. Ngibona kanjalo ngoba iyona ndlela eletha imali kalula ekhaya. Simfonele ubhuti sibuze ukuthi kungani. Inkinga zomndeni bafethu awukho komndeni ongenazinkinga. Sonke nje sihleli phekwazi inkinga ngoba ezimndeni ethu. Kodwa ke kufika isikhathi lapha okufanele khona ukuthi inkinga uyixoxe ne-country, uyixoxe na wonke umuntu ngoba kungenzeka ukuthi khona umuntu mhlawumbe ongakusiza, ongavela mhlawumbe abe nosizo. Nanga umntwana mncane kakhulu lo mntwana.
ukuthi angathi usebekelele ngisho imali yokuthenga umuzi. Hayi, noma mhlawumbe waye eDubai. Angazi, mhlawumbe angazi. Kodwa ngizocela isifonele ubhuti wakhe eNingizimu Afrika ngemvume yenu. Ngizocela simfonele ubhuti wakhe sizwe ukuthi ena yini enzenze isinsenzo esibuhlungu kangaka ngey'ngane zakwabo. Ngicela nje umzuzu simfonele. Sengisiza izaza abahlali kuba lekho izaza ngabe niyabona the way ngiwipha ngayo. Hello, Hello bhuti unjani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Akuyena ubhuti wangithengisela ibhegi lo. Ubhuti onjani? Ngiyadlala. Unjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nginosisi wakho omncane lana omuhle ngathi indoni yamanzi. Ubani loyo? Usisi wakho uMablows. Nginosisi abaningi. Sikuphi loyo? Wanti yakukhumbula nokuthi unosisi abaningi. Yebo. Kungani pho baphuca ikhaya ulidayise mntasi? Imake kahle-ke sisi, okokuqala angikakazi nokuthi ufonela ini. Ithini into yakho vele? Bhutiza, nginosisi wakho lana onenkinga yokuthi udayise ikhaya lakubo. Kangoba njengamanje Yeah. uhlala emgwaqeni yena. Uyehla uyenyuka wenza izinto ayengacabanga ukuthi angazenza empilweni yakhe. Ngenxa yokuthi ena Sikhuluma ngamuphi usisi lana kulabo sisi enginabo? Mabloss ubani nami igama lakho sana? Ayanda. U-Ayanda. Ayanda. Ngiyamazi u-Ayanda. U-Ayanda wahamba simanje uhlalapho. Ukephi lapho nawe? Yebo, uphele lo from Black Life TV. Okay. Seko TV. Ya. Uthini? Mntase usudayisa ikhaya wena and abasenakhaya uphoqeleka ukuthi manje ahambe esedayisa ngomzimba. Ngakhona ukuyilungisa leyo nto leyo. Yazi bekumele akhulume nami kuqala angagidima eko TV. Akuthathephi mfethu. Lesikhathi udayisa lo muzi and wakhuluma yini wena nabo mhlambe? Angibonanga isidingo ngoba mina kuyitayitela ngibhaliwe vele bayazi. Awu kodwa mfethu isihluko esingaka ngenxa yetayitela nje. Nanokuthi-ke wena mayifisa ngitshele mina yabona nje ngangicabangela bona ukuthi nami ngigcinile ngibonde ngibanike isinkwa. Wabanika-ke kodwa. Kwase kuba sekuthenini-ke mina-ke Khona nakuthola, ngidayisa umuzi ngibona ukuthi ayikho mile mhlawumbe enye i-prize engayithola komunye umuzi engingawuthenga and then sihlale khona ngibonde ngale mali ngiprofiti kuleyo mali le engiyitholile ngesikhathi ngidayisa lo muzi ngashiyelwa ubaba. Yabo. Bhuti wami ngizocela ukuthi ufike lana ke nixoxe nayo Ayanda le ndaba face to face. Ya. Ngiyakunxusa bhuti wami. Uthi usehlala lapho usisi wami ngoba sekudala ngamgcina. Hayi uzombona mayifela ngicabanga mhlawumbe masenilana uzokuchazela yonke into. Ya. Ngiyabonga ngicela ukuthi ungayidayisi-ke ifoni ingakafiki iviki elizayo sigcine singasatholani. Ngibele inhlahla nje ngoba namhlanje bengizoyidayisa but ngiyabonga. Ungayidayisi mfethu. Alright sis, alright. Khululeka ngizokubekela nje into ezimnandi mawufike ufike uyithola. Hayi kubonga mina ungikhonzele sisi wami umtshela abuye ngicala ngishiya khona ngaze ngihlala khona. Okay, sharp. Hayi. Bahlali ngoba nizwela-ke nanobhuti. Uzimisele usakhulumisana nosisi wakhe asazi ukuthi outcome yothini ngoba umuzi vele sewuhambile. Mina vele nayo lena futhi iyangilokhu nje iyangishaya phansi nayo. Baby, uzizwa unjani sesikhulume nobhuti wakho? Akufani ukuthi phela sesiyamazi.
Akanqeni ukuvuma ukuthi uzoza la afike anishintshele yona kodwa-ke sizohlala ethembeni. Hhayi sizozama ukumthola mama. Ningizimu Afrika ngoba sichazile ukuthi injongo yethu enkulu akusikhona ukuthi sidibhize umndeni noma sihlukanise imindeni noma sifake unyawo lwethu lwendlovu emndenini kodwa kuwukuthi sibahlanganise iy'nkinga zabo noma ngeke phela siyiqede zonke iy'nkinga zemndeni ngoba kuningi okusemndenini. Kodwa namhlanje ngimkhulumile nosisi nobhuti uzwakalise ukuyithoba-ke okungatheni kodwa-ke niyazi nani bafethu kuye kuthiwa i-story nesitory sine-side la ake sizwe naye ubhuti mayefika la ayichazele lakhe iside ukuthi kwakwenze njani. Usisi-ke ngesinqumo sesithathile sakhe asenzayo angeke ngize ngikhona ukumjaja ngoba nawe uyachaza ukuthi kungani. Ngiyathandaza ukuthi ngelinye ilanga asithole i-strength sokuthi mhlawumbe ngoba muhle nangusisi angenza noma yini lo sisi angamodela ngisho ukumodela nje ngendlela amuhle ngayo lo mntwana mncane kakhulu angazama nokuya esikoleni mhlawumbe le mali athi uyibekile ayithathe aqhubeke ngayo ahambe eyo-register ahambe esikoleni. Ninebizelo eliphezulu-ke kuye kuthiwa injoba ithungelwe bandla. Siyithungelile kunina mhlawumbe khona omunye okhona ongakhona ukusiza lo mntwana ngendlela angamsiza ngayo ngoba yachaza ukuthi kwa-matric uqedile. Sicela nina ukuthi ni-like, ni-comment, ni-subscribe, ni-viewe bafethu nilale kahle. Ngiyabonga kakhulu. Is there blood?